Ezihamba phambili indaba namuhla abeseka uZuma bamashela ukuthi adedelwe ejele. I-EFF ikhala ngobandlululo olubhekiswe kwabamnyama eRichards Bay, kanti ke akhihle sikananda amaphara eshiselwa imjondolo. Lezi ke izindaba ze-1 KZN TV fundela Samgiliso Nqulunga ngikubingelele mbukeli. Unobhala wegatsha le-ANC eBrackenham uSazi Msane uthi ke bazomeseka kuze kubeke uyakhishwa ejele lo wabekade ngumengameli wakuleli uJacob Zuma ogotsheke izinyanga ezili-15 ejele lase-Escorts. Umsane ke uhola imashi bisuke ze-ZBF yakwamasipala omhlathuze ngaphansi komkhankaso #FreeJacobZuma yamalungu eqembu le-ANC kumagatsha ahlukene. Uthi ke ukuboshwa kukaZuma bahambisana nakho futhi ke abazophumula engakadedelwa ejele. Amalungu eqembu le-ANC emagatsheni ahlukene angenele kumgwaqo amasha ekhala ngokuthi lo wabekade ngumengameli wakuleli umnumzane Jacob Gedle ihlekisa Zuma aphume ejele. Le mashi ibisuka eZBF yaze yayopheleka kumasipala omhlathuze nalapho ke memorandum noma ke uhla lwezikhalazo zabo kulendele kuba zamukelwe umnyango wezobulungiswa esifundazweni. Abebe masha ke bebephethe ke namabhodi anembhalo athi #FreeJacobZuma. Usazi Msane ongunobhala kuyigatsha le-ANC eBrackenham uthi ke inhloso yabo ukuthi nje kukhululwe umsholozi. Imashi esinayo namuhla eyokuthi kukhululwe umsholozi. Asikho isiboshwa eSouth Africa esiboshwe njengomsholozi, siboshelwa nje isono esingekho serious okubizwa ukuthiwa phecelezi ngesingisi misdemeanor crime. Wagwetshwa u15 years iConstitutional Court. Sizoteleka ke sithi ke umthethosisekelo waseSouth Africa uyasho ukuthi ku-section 12 laphana akekho umuntu ozogwetshwa ngaphandle kwetrial, adetain ngaphandle kwetrial. Uphinde futhi usho laphana ukuthi unelungelo lokuthi umuntu ayisexpress eSouth Africa akhulume nje akhuleke ngaphandle ukuthi anga-infringe ama-rights abantu. So sibona ukuthi umsholozi nje bena-8 nje kudlalwa ngaye emdala. Umsane uqhuba ngokuthi ke le mashi noma lama mashi azolokhu nje eqhubeke njalo andiba ke umsholozi uyadedelwa. Sithi akadedele umsholozi, siyamsupporta thina, siyoma emva kwakhe uyoze yophuma. So sibiza iDepartment of Justice ku-province ukuthi ayize isitshele izokhulula umsholozi, sifuna umsholozi akhulule. Lama mashi ezoqhubeka la imusadladla ama-combat amaningi am-support umsholozi azoqhubeka ukuthi azakhulula umsholozi. Le masho ke kwaba nemibiko ukuthi ayisekho kodwa ke ibonakale iqhubeka njengoba ke nabezokuphepha babonakala bethe echithisaka kanye namasosha ukubheka isimo njengoba kuqhubeka imashi. Ilunga le-EFF kwishamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal uNkululeko Ngubane usagxeke lokho okufanisa nobandlululo okwenzeka edolobheni eRichards Bay lapho ke bebalela impisholo abasuke behamba kuleli dolobha ngezikhathi zasebusuku. Ekhuluma nethimba lezindaba le-1 KZN TV uNgubane ngenkathi beqhinqe ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa ukuzwarisa izikhalazo zabo uveze ukuthi kunamaphoyisa ayingxenye yokuhlukumeza umphakathi. Emva kwesibhelu zodlame nokucekelwa phansi kwezitolo nokushisa kwazo kuphinde kwaqubuka nezimpi zobuhlanga lapho kubonakala khona bomdabu waseNdiya nabamhlophe bevimba bamnyama ezindaweni abahlala kuzo bebakhiphisa nomazisi ukuze basichaze. Lokhu sekusukumisa iqembu lezepolitiki EFF esifundeni King Cetshwayo njengoba ihambe yayoqhinqa ngaphandle kwesiteshi samaphoyisa izakwalisa ungenami ngalezi igameko ezibikwayo ezenziwa abebala elimhlophe. Sizovula amacala. Lokho okwenzeke ePhoenix akwenzeke ePhoenix kuphela, kuyenzeka nala Richards Bay kuma suburbs lawa bizwa ukuthi indawo zabantu abamhlophe koMerency, Arboretum, Field and Flay, Edenvale, Aquadene, Brackenham, Bedford. Sesithola ama-report amaningi njenge-EFF ukuthi abantu bakithi mabedlula lapha ebusuku ngabo-9 maye kwashanje isikhathi sekhefu bavulwa abantu abamhlophe bavula amabhuthi bebaphuce ngisho into abayiphethe bebashaye for that matter. Ilunga lePhalamende kuleli iqembu uNkululeko Ngubane uthi lokho kubaphatha kabi kanti sebekudlulisile nakumphathi stage samaphoyisa eRichards Bay baphinde bamnikeza izinsuku ezisikhombisa ubawulisane nalokhu kucwaswa kwabantu bendlu emnyama ngaphambi kokuba bathathe izinqumo. Lokho sikubona manje akusethusi kakhulu because iEFF ina 8 namhlanje kade ihlanganisa u8 years izolo. Silokhu sikushilo sithi umuntu omnyama lokho saku-attain kwakuthiwa i-political freedom kwakungaphelele kwaba nama-negotiations amaningi esingawa-understand namanje i-economic freedom asikasiyithole uma
ungakayi-address inequality, uma ungakayi-address into yokulingana ngokwamathuba ngokomnotho, abantu abamnyama besaziyo ukuthi umuntu omnyama ubelonga ngama-shacks, umuntu omhlophe belonga ngama-suburbs. Iqhamuka lapho lento yokuthi befile abantu abamhlophe automatically ukuthi ba-superior. Sila because we are law-abiding citizens. Bese ngeke sithathele umthetho ngezandla isuka. Kodwa if failure to do that, we'll be left with no choice. Sizobe sifanele semgwaqeni siyoshutha down le-emergency. Omunye wesisulu uyachaza ngokucwaswa kwamehlela njengoba ephinde adutshulwa bomdabu waseNdiya esuka edolobheni Richards Bay elibhekise enseleni. Laba mfethu bangithola la emgwaqeni amandiya ehamba ngemoto ewu4 doors. Afika ngibuza ukuthi ngifuna ngalesikhathi ngithi mina hayi ngibuya koGundutshani because ngangiphethe umshini wami vela ubona umshini kaTshani khona amadansane nje. Thi ngibuya ngaphakathi la. Ngathona ngalesikhathi pho ngifunani ngithi mina kade ngilini transport lapha kodwa ngokubukelela ukuthi ngathi imoto azikho. Ngibona abantu nathi babhisi lapha. So yikho ngikhetha ukuhamba ngenyawo. Hayi athi akunankinga. Engidlule ngemoto ayoma phambili atazofika eshiya amanye egibele esihlahleni. Imoto yoma phambili nje ngiqhubeke nje sihambele nomfana omncane singanake lutho. Mengithi sisabheke phambili ngizoloku ukuthi ichuchu kodwa nganaki because lezi ibhamu kwakuyi silent. Kuba ngathi ngishawa ngemvubu. Ngithi ngiphenduka emuva uthi lo mfana omncane bakudubula bahlele esihlahleni la kudayiswa khona pineapple. Amaphoyisa asempangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal aqinisekisile ukuthi zikhona isigameko kanye namacala avuliwe mayelana nokuhlukunyezwa kwabebala elimnyama. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Khona manje ke laba abahlala emgaqweni ababizwa ngamaphara sebezwakalise ukukhala kwabo emva kokuba ke izinkampani zonogada abamhlophe zishiseke izindawo bakhosela kuzo esiseduze nedolobha. Omunye wabahlala kule ndawo uveze ukuthi ke obuhlungu amabhunu kasebulale abanye babo kodwa kukho kokwenziwa amaphoyisa. Izinkampani zonogada zabamhlophe edolobheni eRichards Bay enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal kanye namaphoyisa baphume inqina bashisa izindlu zalabo abahlala emgwaqeni ngenxa yezidakamizwa abadume ngelamaphara kuyo le ndawo. Nakuba lokhu kungazange kwehle kahle kulabo abahlala emgwaqeni njengoba bekufanise nobandlululo olwenziwa abamhlophe kubantu abamnyama. Omunye wabahlala emgaqweni okhulume nethimba lezindaba uveze ukuthi kunabanye abatholakala sebeshonile kuyo le ndawo emva kokudutshulwa amaphoyisa. Ngokuthi benginenkinga yokusebenzisa idakamizwa. So sesibe nazi ihibe esibhekene nazo but okwanamhlanje njengoba nibona sinenkinga yokuthi kufike amaphoyisa nama security bezosikhipha ukuthi la esihleli khona esifihla khona ikhanda bacela ukuthi sisuke. Ngebhadi ke abasitshela ukuthi mangabe sisuka lana sisoya kuphi not ukuthi ngoba mhlawumbe sibathwesa umthwalo wokuthi esikwenzayo sekuyicala labo okanye iphutha labo but nabo njengabazali bethu ngicabanga ukuthi baya understand ukuthi inkinga lesibhekene nayo kubane bekulula ukuthi sipakishe ikhwama sihambe siyekhaya. Ngicabanga ukuthi emveni kokudubuleka kwabafowethu beshona emasontweni ngithi amabili adlule ngabe iningi lethu ivayi sonke ngabe sayiqoqa into zethu sahamba kodwa ngenxa yesimo esibhekene naso sento esidlayo iyo le ebanga ukuthi manje sibe nenkinga singakwazi ngisho ukubuyela emakhaya kubantu abasithandayo ngoba siyazi ukuthi abazali bethu nemndeni yethu bayasithanda nathi siyabathanda kakhulu. Emasontweni adlule kuke kwafika ithimba labantu bebalela imhlophe amabhunu bafika begqoke into esa-uniform kangangokuba saqale sayitshethi mhlawumbe amaphoyisa babegqoke izinto ezingathi uniform yamasosha. So badubula but ekuqaleni kokudubula kwabo saba nenkolelo yokuthi mhlawumbe bazoqondisa igwegwe and ngalokho sasinesifiso sokuthi sixolise kubo noma bedubula sitshethi badubula ngama-rubber bullets. Ukushiswa kwezindlu kushiye iningi lalabo abahlala emgwaqweni bengondingasithebeni njengoba bengazi bazolalaphi. Omunye ohlala noma wengane yakhe neminyaka emibili uchaza ngesimo sakhe. Senginenkinga kakhulu ngoba bengihlala nanomntwana omncane ingane encane. Manje njengoba sekwehlakalele sihle ukuwasha yonke into sekushiye nengubo kwasha yonke into nami ngilimele ngalweni ngishayekile ngithi ngizama ukuyohlanganisa ukuthi bephila abatwana. So njengamanje nempilo engiphilayo angisayithandi kakhulu
ngingajabula mangathola usizo nje noma yiluphi nje oluzongenza ukuthi nami ngiphile kahle ngibuyele esimeni ngibe umuntu. Abanikazi bonogada abenze lokhu abatholakalanga ukuphawula. Obika indaba enze 1KZN TV uPhilani Bhengu ngise Richards Bay. Lo ngusomabhizinisi obesondelene kakhulu nesilo samabandla sesakhothama uphinda abe ngumsunguli wesifananda World Peace Foundation uIshwa Ramlachman ubungaze kusuku lokuzala wesilo ngokugqugquzela ubumbano noxolo kwela kuleli ekhuluma ngenkathi kuqhubeka lo mcimbi obusakazwe ezinkundleni zokuxhumana uveze ukuthi ke isilo uGoodwill Zwelithini ube umuntu kozwana nokuthula noxolo ekhathalele isizwe sakhe futhi ke amukele zonke izihlanga ngaphandle kokubheka ibala. Osukwini lomhlazi ngama-27 kuNtulikazi bekubungazwe usuku lokuzalwa kwesilo samabandla uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu okhotheme kulonyaka. Izinhlaka ezahlukene zomphakathi zibungaze lolu suku ngezindlela ezahlukene njengoba imbube ibizobihlanganisa iminyaka engama-73. Umsunguli wesivananda World Peace Foundation nophinde abe usomabhizinisi obesondelene kakhulu nesilo samabandla uIshwa Ramlachman Mabheka Zulu utusa ubumbane nokuzwana kwizizwe ezahlukene nokuyinto isilo samabandla besiyitusa kakhulu. A king that have stood for his people during happy days and sad days. A king that have contributed towards the lives of the poor people, that have ensured that culture is at the forefront of every being. Hlangalo Mhlabati's life on earth was only mere to foster good relations, to bring peace in the land, and to ensure that development amongst his people is at the forefront. uRamlachman uphinde waveza ukuthi umdlokombane ubehleze eqhakambisa amasiko nobuciko ngaso sonke isikhathi futhi esikhathalele nesizwe sakhe. Let us always remember that Bayethe was a very humble king, but he stood his grounds to ensure that his people benefit in the land of all. Globally, many people have paid tribute to Isilo Samabandla. This tells us very clearly that Bayethe is not only our king, he's the king of the entire world. People hail him. We have seen how the United Nations have hailed his majesty. Lo mcimbi obusakazwe ezinkundleni zokuxhumana bekunomculo wesintu izikondlo nokuyinto isilo besiyithanda kakhulu. Kanti nasezweni laseNdiya beqhubeka umcimbi ofanayo wokubungaza usuku lwesilo. Ingonyama uGoodwill Zwelithini kaBhekuzulu. Esindabeni ze-1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eMpangeni. Bukeleke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu 14.79 cent maqhathaniswa nedola laseMelika libe 20.52 cent maqhathaniswa nopound waseBritain libe 17.48 cent maqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libe $1,805.57 cent ounce kuthi olungahluziwe wona ube $74.48 umphongolo. Bukeleke ke sibheke engosini yezemidlalo. Izeke noma umbhukudu wakuleli uChet Leclerc ekhale ngaphansi kowamanqamo e200 meters butterfly kodwa ke uzibona eqinile ngokomqondo okwedlula bonke ababhukudi ancintisana nabo. Lensizwa ke ezinze eKapa kepha ke edabuka eThekwini ishabaleliseke amathuba okuba nezindondo ezintathu kwela kuleli ngesikhathi ke ilala esihlanu kulomqhudelwano obanjelwe ke enhloko dolobha yaseJapan iTokyo. Kusasa kuLeclerc uzobhukuda ke kuyehlunga kuka100 meters butterfly sekuseleke imizuzu eli10 kubumbane ihora lokuqala emini. Bukeleke nasi isimo sezulu singalendeleka osukwini lakusasa. Empangeni lizobalela amazinga okushisa u13-24 degrees eThekwini, u14-23 degrees, eMkungudlo Kazibomvu u13-24 degrees, Solonde Mashona u10-27 degrees, eXhophe Mantente u5-23 degrees, Phethe ngeFriday Filidi u6-23 degrees. Bukeleke ngakho besiphathele zona osukwini lanamhlanje mina nawe sihlangane kusasa futhi ngazi isikhathi esifanayo. Ngifisela ubusuku obuhle.